Kulezi ntandane ukudlala namahhashi kushabalalisa imizwa yovalo kuzona. But I think this is helping them a lot to deal with the trauma they went through. So for me, I think this is very good for them, these horses. I-Rainbow Riders yasungulwa ngo-2008 kanti sibe usizo emakhulwini ezingane nasebekhulile abanezidingo ezikhethekile. We take no notice of their disabilities. We focus on their abilities. So if the child can sit on a horse and be led, sitting unaided, then we do it. Kuselukhuni ezinganeni ukukhululeka ngokugcwele. At first you see they were tense. You could all see that they were tense. But as soon as they're on that horse and they start walking around, they just relax. I-Rainbow Riders ithembele emnikelweni womSamaria abalungile ukuze iqhubeke nokusebenza. Abanesifiso sokwelula isandla bangaxhumana nalenhlangano ngokuvakashela ikhasi layo le-Facebook ukuthola imininingwane egcwele.